inkosi yakhuphukela ekamelweni elingaphezu kwesango yakhala. Isihamba yathi, hawu ndodana yami Absalomu, ndodana yami, ndodana yami Absalomu. Sengathi ngifile esikhundleni sakho Absalomu, ndodana yami, ndodana yami. Ayiphinde futhi. Ivesi lona linamandla kaningi lesi. Liphinde linamandla kabi. U2 hours ngaphela ngo-33 years. Yayisidabuka kakhulu inkosi, yakhuphukela ekamelweni elingaphezu kwesango. Inkosi why inkosi idabuka kangaka? Kwenzakaleni la? Kwenzakaleni bazalwane? Angifundeni verse number 5 uqala. Same chapter. Yes. Verse 5. Yeah, verse 5. Oh. Inkosi yabayaleza oJowabe no-Abishayi no-Ithayi yathi, anoyiphatha kahle insizwa ngenxa yami, ngisho u-Absalomu. Anoyiphatha kahle insizwa ngenxa yami. La kuphuma impi mamnqumane. Kuphuma impi kaDavide ibhekene nempi yendodana yakhe uAbsalomu. Amen. Akudlalwa la kusadlalwa-ke la. Sekusempini angithi ingane kade iqalile imfaka umuntu ehlweni. Kusuka ku chapter number 14 ingane imfaka umuntu ehlweni. Kusuka nje ku13 rape ibulala umfowabo rape udadewabo. Ingane lokhu imfake njalo umuntu ehlweni. uDavide wenza yonke imizamo ukuthi ayilande lengane isibalekile uhlale eGeshuri. uDavide wayilanda ingane waqala phansi wayigona. Kanti akazi ukuthi ngigona inyoka. Wayiphakela ukudla wayithekela uniform. Wayiphatha kahle njengengane yakhe. Wangayahlulela ngokuthi ibulale omunye umfowabo. Kwaqhubeka kwayingane lekhaya. Angikhumbuli ukuthi kwaba khona la kuthiwa kuhlalwa phansi kuthiwa awusitshele uyenzelani lento. Umbulaleleni lo. Hallelujah. Yakhula into ingane yabona ukuthi ubaba ngoba engilandile wangifukamela akashongo lutho. Wabona ukuthi ngingaba same position kwi level kababa. Yafuna ithrone kababa wakhe. Chapter number 16 uvalwe kanje, chapter number 16 uvalwa. Uvalwa ngokuthi athole iseluleko sokuthi hamba uyolala namakhosikazi kababa wakho. Wakwenza. Wayibona ukuthi ngempela useUDavide. Wabona ukuthi la uDavide ahamba khona naye ngahamba. Wabona intshumayelo uDavide abeyishumala nayo angakwazi ukuyishumayela. Akanankinga naye. Lento ubaba wakhe abeyenza naye wabona ukuthi uzokwazi ukuyenza futhi azamdlula ubaba wakhe. Since ekwazile ukulala namakhosikazi kababa wakhe. Isihlalo besiyini ku chapter number 15. Waqala ke manje opponent. Wayisitha nobaba wakhe. Wazingela ubaba wakhe. La ku chapter number 18 kuphumile. Impi iyalwa uthi ku verse number 5 sithola uDavide ohlukile ku chapter number ohlukile kuno chapter number 11. Chapter number 11 uDavide kuthe kuphuma impi. Wasala ngemumva. Hallelujah. Wahamba uncebeni. Wathi bayiqalaza wabona umka Uriya geza. Ngenxa ukuthi akaphumanga wayempini. Ukusalela ngaphandle masithi siyaphuma. Kune home cell kwenza ukuthi ungavumi ukusalela ngaphandle ngoba isitha umuntu sisuke sigade umuntu osalela ngapha ungavumi makuthiwa inkonzo usalele ngaphandle asikhonzi ku TV. Fellowship iyizi nomyalo kaNkulunkulu. Hallelujah. uNkulunkulu bazalwane singakhohlisani no uNkulunkulu wathi ezulu lakhe
noma babili bebathathu bebuthane ngezwi lakhe, hayi mina ngihlala endlini ngingayi kwi-fellowship, ngizokhonza kwi-TV, ngizovula igagasi ngizula into asibe hayi fellowship iyumyalo nezwi kaNkulunkulu. Bonke abasalela ngemuva, bonke abasalela ngemuva baba senkingeni. Hallelujah. Amen. Awufunda verse number 3. Verse number 2. Verse number 2. uDavide wamukisa abantu ingxenye yesithathu iphansi kwesandla sikaJowabi. Isandla sikaJowabi abanye. Nengxenye yesithathu iphansi kwesandla sika-Abishayi. Abiyashayi omunye mkhumbula Abiyashayi lapho chapter number 16. Abiyashayi lo wayethi uyini lo ukuthi engathuka inkosi yami kuyinje fileyo. Wathatha uHosha inkemba wathi uDavide uhlanganiswa yini ukuthanda ukugaxela indaba zabantu, wayithenga iphathi. Ngoba if uNkulunkulu othele umuntu akangithuki, athi ambone umuntu uyathukwa, kuvuka abantu abazomthuka, kodwa still akabona uSathane, still akabona abantu abangamfuni abantu, kodwa ubona kuyisandla sikaNkulunkulu. uAbiyashayi unike ingxenye yamabutho. Hallelujah. Wizwile i-profile kaDavide chapter number 17. Kuthi uDavide uyiqhawe lempi, uyakuveza ke manje ukuthi uyiqhawe lempi, utrained. Hallelujah. Amen. Impi zakhe uyihlukanisa amahlanu. Uyolwa nendodana yakhe uAbsalom. Yes. Amen. Nengxenye yesithathu iphansi kwesandla sika-Abiyashayi indodana kaSeruya umfowabo kaJowabi. Yes. Nengxenye yesithathu iphansi kwesandla sika-Ithayi. I-Ithayi umgidi yamkhumbula lo owathi chapter number 16 ku-15 owathi uDavide sizofika entabeni. Yeah. Wathi inkosi ngizohamba nawe. Wathi uDavide waqale wamxosha ubuye wamamukela. Uyena ku-Ithayi loyo. Yes. Umgidi inkosi yathi kubantu nami ngiyaphuma nokuphuma nani. Kusho inkosi ithini nami ngiyaphuma nokuphuma nami. Ikhiphi manje usasifundile ukuthi angikwazi ukusala emumva. Mangisala emumva ngenza izinto ezisnacks. Ungavumi ukusalela ngemumva. Ngoba uzombona unkosikazi kaUriyegeza. Bonke abasalela ngemumva bayazombona unkosikazi kaUriyegeza. Makuthiwa home sale musukuvuma ukusala ngemumva. Makuthiwa 626 musukuvuma ukusala ngemumva. Makuthiwa iSunday musukuvuma ukusala ngemumva. Or touch the screen. Receive. Hayi. Siyahlanganyela. Yes. Yes. Kepha abantu bathi awuyikuphuma ngokuba uma sibaleka abayikusinakekela noma kufa ingxenye yethu abayikusikhathalela. Kepha wena undlela izinkulungwane eziyishumi zethu. Ngalokho kuhle ukuba usisize usemzini. 4. Yayisithi inkosi kubo. Funda uverse number 9. Uverse number 9 konizobona ukuthi impi iphethe kanjani. Ngoba ayiphethi kahle. Yes. uAbsalomu wasuka wahlangana nezinceku zikaDavide. uAbsalomu wayekhwele umnyuzi wakhe. Umnyuzi wangena phansi kwehlozi le-oki, ikhanda lakhe labambelela e-okini. Niyawazi ufenekisa ngithi? Yes. Lesi sihlahla lesimanqimane esiney'mpande kodwa esinameva abamba angakubamba ijezi enamathele kwena isihlahla esinameva. Ufenekisa. Hallelujah. Amen. Wathi egibela ihashu uAbsalom. Gibela ihashu ku-chapter number 13 uyatshelwa, ku-chapter number 14 uyatshelwa ukuthi uAbsalom wayemuhle kanjani. Kuthiwa wayenenwele ezinde njengekagogo. Wayenenwele ezinde. Hallelujah.
kuthiwa wathi egibela ihashi lakhe wathi edlula phakathi kwezihlahla ihashi ladlula lahamba yena walisala esihlahleni ikhanda lakhe labanjwa izihlahla umnyuzi wadlula wahamba kodwa yena ikhanda lakhe laleka okusho ukuthi phansi wayengekho phansi mawumfuna phansi wayengasekho phansi mawuthi umgalazo kwaba phezulu wayengekho futhi phezulu wayilenga halfway engekho phansi futhi mawuthi uyambheka kubantu abaphezulu awumtholi kwabaphansi awumtholi kwabaphezulu unjalo umuntu ovukela uNkulunkulu isono sikwenza njalo ugcina ulenga ungekho ayikho indawo esingathi ukuyona kwaba semhlabeni awukho laphezulu futhi awukho wasalelenga kanjalo yes waphakanyisela emkhathini wezulu nomhlaba umnyuzo obuphansi kwakhe wadlula yes verse 10 umuntu othile wakubona wamtshela uJowabe wathi bheka ngibone uAbsalomu ephanyekile eOkini yes 11 uJowabe wathi kumuntu omtshelileyo bheka ukubonile awumjukanga ngani khona awele phansi na ngangikunikile izinhlamvu eziyishumi zesiliva nebhande 12 wathi ke umuntu uJowabe noma bengiyakukhokhelwa izinhlamvu eziyizinkulungwane zesiliva esandleni sami nokho bengingayikuselulela isandla sami endodaneni yenkosi ngokuba ezindlebeni zethu inkosi yakuyala wena no-Abishayi no-Ithayi ukuthi yilondeni insizwa u-Absalomu yilondeni ethi uthi uJowabe wayengambulala ngoba umbulalile bengizokunikeza ibelt championship futhi ngiza ngikunikeza imali uthi lo imali ibingini kunezwi lenkosi ngoba inkosi ngizwile ikhuluma nani verse number 5 ithi njengoba seniphuma niyempini yilondeni indodana yami uAbsalomu uthini na uDavid uthi ningambulali noma ngabe kufika isikhathi sokuba uAbsalomu abulawe kodwa ningambulali uthi indodana yami haleluya uthi ilondeni uthi izwi lenkosi likhulu kangakanani ukunalento ozokunikeza yona lento okunikeza yona izinto zesikhashana but izwi lenkosi likhulu kakhulu ukunento ephathekayo verse number 33 verse 33 yayisidabuka kakhulu inkosi yakhuphukela ekamelweni elingaphezu kwesango yakhala isihamba yathi hawu ndodana yami Absalomu oh my son Absalom my son Absalom sengathi ngangifile esikhundleni sakho uAbsalomu ndodana yami I'll pay the fruit verse number 33 yayisidabuka kakhulu inkosi isihloko sethu sithi the father's love forgives without excuse the father's love forgives without excusing iphuzu lethu lokuqala love that still calls him son oh my son Absalom my son Absalom repeat the foot bese yathandaza yayisidabuka kakhulu inkosi yakhuphukela ekamelweni elingaphezu kwesango yakhala isihamba yathi hawu ndodana yami Absalomu ndodana yami Absalomu sengathi ngangifile esikhundleni sakho after sekufike umbiko kuDavide umbiko obuthi bonke labantu abayithuka baletha ama messages imessage yokuqala uma ifika ubuza ukuthi
before umtshele uthi indodana yami isanjani, love that still calls my son. Kodwa lo muntu ube rebellious kubaba wakhe, uyimeda, ubulale umfowabo, waphuma impi nobaba wakhe, walala namakhosikazi kababa wakhe. Kodwa uthi uAbsalom, oh my son Absalom. Leli gama elithi son igama ongeke uliguqule, uyindodana yakhe. uNkulunkulu kunjalo bathandekayo, udlala necharacter kaNkulunkulu. uNkulunkulu, it doesn't matter ukuthi wenzeni izono, akunankinga nokuthi committee siphi isono, kodwa uNkulunkulu usabalekile kangangoba njengoba ubalekile izono ungakenzi lutho. uNkulunkulu bazalwane sibalekile, sine relationship, i-relationship engakhanselwa ububi bethu. Hallelujah. Ngiyazi ukuthi abanye akusavumi nokuthi bathandaze ngenxa yezono yezitho abazenzileyo. Abathi babeyicabanga uma bethi beza uNkulunkulu bayibone bengafanele ukuthi uNkulunkulu bembize ngenxa yobubi abayibona. Kodwa namuhla, love that still calls him son, kunothando lukaNkulunkulu, kunendawo uNkulunkulu akubizele kuyo ebudodaneni bakhe. Hallelujah. Usho ikhathi ezine uthi, oh my son Absalom, my son, my son Absalom. Wena ungathi ingane yakho iyenze nje iphushana encane, but uyakhansela ukuthi he's my son, bese uzothi wena Sdom, wena Mthakathi, wena Sifebe. Sinamagama ingane zethu sesibiza ngawo, kodwa uNkulunkulu akakaze asibalele amagama. Athi uhlabelelanga ngiso nesibi ngezake Nkosi, ngegama likaJesu sathola. Sasizoni, sasibabi kuNkulunkulu, muningi imgqomo kaDoda esayichitha, kuningi esakwenza okonakele nokuphambene, even nangemvelo yomuntu. Miningi imigqomo esayichithayo emzini yamadoda, kodwa uNkulunkulu akasibizi ngama-medals, uNkulunkulu akasibizi ngabathakathi, uNkulunkulu usibiza ngamadodana. Hallelujah. Let us check Luke 15 verse 24. Your sin is real, but so is your sonship. Kubaleke kangaka. Hallelujah. Sinobudlelwano noNkulunkulu, singamadodana kaNkulunkulu, sathengwa. Hallelujah. Sathengwa ngenani eliphakemeyo, sa-adoptwa. Hallelujah. Sa-adoptwa, sanikezwa ikhaya. Abanye bethu bazalwa ngobaba abaphikayo, kodwa masifika uNkulunkulu sathola ubaba ongadelanga, ubaba ongaphikayo, ubaba ongekakushiyi, ubaba ozohlala nawe forever. Sasizona, sasikade sihamba kude ezweni lobona, kodwa uNkulunkulu wasi-adopta.
wasenza amadodana namadodakazi akhe. Hallelujah. Verse 24. Luka chapter 15 verse 24. Yes. Ngokuba le ndodana yami ibifile, yabuye yaphila. Ngokuba le ndodana yami njani? Ibifile. Yes. Yabuye yaphila. Ibilahlekile, seyatholakala. Base beqala ukujabula. Yonke lento yenzeka after I blew it. Hallelujah. Amen. Mase sekuphele konke ithathifa. In fact uLuka ulinganisa ukuthi izintathu izinto ezasilahlekela ensimini yaseGibhithe. After kungena isono into yokuqala yalahleka kuthina sakwalahleka ubuntu, ubufi. Hallelujah. Amen. Saphinde salahlekelwa ivelu, uhlavu. Mayisethi saphinde salahlekelwa ubudodana uNkulunkulu. Hallelujah. Indodana encane ithi baba nginike isabelo esiqondene nami. Hallelujah. Ngokusho njalo yayiba rebellious kubaba wakhe. Yayenza exactly njengo-Absalom enzile. Ngamanye amazwi yayithi kubaba wakhe, kuba baba awuselutho emehlweni ami, awulutho. Since u-Absalom ekwazi ukuthi alale nonkosikazi kababa wakhe. Hallelujah. Amen. Angithi wayesembukela phansi kakhulu. Hallelujah. Khona nje ukushela unkosikazi kamfundisi uqala ngaphi? Uzuthi lol uzosha athintwa uzosha. Hallelujah. Amen. Noma ngabe umuntu usumbukela phansi kanjani, once wangena kwifamily yakhe wathinta unkosikazi wakhe, usukumhlokoloza umthinta umuntu ehlweni, wasondela ey'nganeni zakhe, usuke lowo muntu umtshela ukuthi umthatha kancane kangakanani, awunandaba naye kangakanani. Hallelujah. So uthi baba ngiphi isabelo sami esiqondene nami, bese eyahamba, wahamba wayichitha imali kababa ngokonakala. Lisho njalo, wakhohlwa ukuthi leli ifa enginalo after ubaba eseshonile. Hallelujah. Uthi baba nginike uma eselidle ngokonakala, ithi iBhayibheli kwabe sekuyasa ke. Hallelujah. Bathi makusa wathi bangaki abaqashwa bakababa, mina ngifa indlala lapha. Wathi ngiyakusuka ngiye kubaba, ngifike ngithi baba ngonile ngisho emhlabeni, ngona ngisho ezulwini angisafanele kuthiwa ngiyindodana yakhe. Bese thina ethi baba ngenze ngibe ngomunye wabaqashi bakho. Hallelujah. Amen. Yes, khona kuphenduka, but i-relationship ayikazi ikhansela. Awukaze usuke from isana uzoba inceko, ube isigqila, ube isisebenzi. Yes, khona uphenduka kubuhle, izwe likude. Siyabonga ukuthi lamfundisa ukuthi still ngisenekhaya, kodwa ingqondo yakhe uma ithi ngenze ngibe omunye wabaqashwa, uyibukela phansi. Uthini uDavide? Uthi oh Absalom, my son, oh my son Absalom, my son Absalom, ngifisa ukuba ngangife endaweni yakho. Awangena madoda uKristu, wangena madoda uKristu. Bazalwane, inhliziyo kababa noma singahamba ibanga elide kangakanani, but ubaba akadeli thina, ubaba akakhathali thina.
abantu bengakurayitha off ngisho esontweni bangakuhlalisa emuva engathi usuwenze u-1 no-2 awusafanelekile kodwa kubaba akunjalo i-relationship ayikhanselwa indodana iba indodana until ibuyele engqondweni zayo noma isibuyele engqondweni zayo ayikhunjuzwa ngobubi bayo asifuni umuntu ozothi ufakazi uzenza ngcono angathi siyamazi u-1 no-2 haleluya i-relationship uNkulunkulu asibizele kuyo imile njalo noma kubantu bengahlalisa emuva ngenxa yobubo kwenzile. Oh my son Absalom, my son, my son Absalom. Inhliziyo kababa angeke uyibribe, ayikho into ongayenza uthi uyenza ukuze uwine inhliziyo kababa. Asenhlizweni kababa usenhlizweni kababa noma ngabe sezweni elikude until he come in his senses. Amen. Hallelujah. Amen. Oh my son Absalom, my son, my son Absalom. Akukho la ambizela khona eceleni uthlelela. Hallelujah. Even ngisho lezi zimvu ezazu100 kuduke yodwa akukho la ithi iBhayibheli wayitshathe ethokoza ehamba nayo ethokoza engacomplain engayibuza ukuthi ubukuphi ubuza uhluke wedwa endlini ezu100 yini nje ingcono ngawo wini nje wena ubaleke ngani nje wena wasenza into engcono nje wahluka kuba bonke labantu kodwa wayitshatha ehamba naye ethokoza. Hallelujah. Verse 24 uphinde futhi look. Hallelujah. Verse 24. This my son was dead. Yes. Indoda angithe yezu akasho ukuthi welo owathatha imali lekhaya wayidla neyifebe. Still is my son. He's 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 noma ngabuya late esikoleni ngo6. Akasona isidom is my son. Yes Lord. He's my son. Kisha ngalala ekhaya ebuya kusasa sedakiwe. He's my son. He's my son. Akayena uNondinto abuyela la uphuma khona. He's my son. He's my son. Ngoba ukonakala kwengane mhlawumbe amagama esibabize ngawo. But uthi uAbsalom no Jesu uthi indodana yami ikade ifile namuhla isitholakele kodwa uthi indodana yami awekho amagama uNkulunkulu bazalwane njalo. Yes qhubeka ngokuba le ndodana yami bifile yabuye yaphila ibilahlekile seyatholakala basebeqala ukujabula basebeqala ubaba wane nje oyibona iqhamuka inhliziyo kababa yaphakuza inhliziyo kababa yathokoza ithokozela umuntu obethatha ifa wahamba. Hallelujah. Wathi ayibona uyavela ukuthi ngosuku eyahamba ngalo ubaba akayirayithanga off akayiblockanga kuma status akayiblockanga even ngisho ku Facebook ngisho ku WhatsApp. Hallelujah. Ngosuku eyahamba ngalo inhliziyo kababa ayithola ukuphumula ngosuku oyophuma ngalo uNkulunkulu ngeke akuthole ukuphumula. Hallelujah. uAbsalom uDavide wakhala wanyukela endaweni ephakemene wathi oh my son wakriva wakhala walila elilela imedara elilela umdlwenguli elilela umbulali. Hallelujah.
elilela umuntu obe rebellious la ekhaya wafuna isihlalo wayibona inkosi kodwa kwathi sekufika umbiko wanyukela ekamerweni eliphezulu wakhala wangafuna ukuthi abone ngabantu wathi oh my son Absalom my son ngifisa ngangife endaweni yakho ayikho into ebuhlungu uNkulunkulu njengomuntu osebuyele back ezweni uNkulunkulu uthi ngakhipha umhlatshelo kunomuntu owafa endaweni yakho kunomuntu owafa la okumele ukuthi kufe khona wena ngosuku uJesu ayebethelwa ngakwakuusuku lokubhubha komhlaba kodwa uNkulunkulu wakhipha uJesu ebe inhlawulo yokona kwakho noma ngabe la ungiswa khona la lo mbhobho ufinyelela khona kunomuntu owafa endaweni yakho eminyakeni eminingi kakhulu kunomuntu owabhubha endaweni yakho kunomuntu owathwala amahlazo akho kunomuntu owathwala ububi bakho oh my son Absalom my son ngifisa ngabe ngife endaweni yakho kunomuntu owasixolela singakaze sithi ngiyaxolisa angazi ukuthi yini ekuqhelisile kuNkulunkulu angazi ukuthi la obhajwe khona ubajwe yini kodwa uNkulunkulu akakuthola ukuphumula ngosuku waphuma ngalo kwaba usuku angakhiphanga enhlizweni yakhe ubalekile ulapho ethaveni ubalekile ulapho kulezo idakamizwa ubalekile ulapho kulabo bubi bakho nakulawo mahlazo obhajwe kuwo ubalekile uNkulunkulu uyalila ngawe oh my son Absalom kunothando uNkulunkulu asithanda ngalo angasikhiphi noma sisonile ngosuku esaphuma ngalo ngosuku ngiyazi ukuthi abanye ukukholwa bahlukunyezwa abazalwane wazagcina into esethatha isinqumo sokuhlala phansi wathi akekho umfundisi right alikho ibandla eli-right wathi ngcono ngihlale phansi kodwa uNkulunkulu akakutholanga ukuphumula enhlizweni kaNkulunkulu uyabhakuza up until ubuyele kuye angazi ukuthi kuphi la obhajwe khona angazi ukuthi mapha amahlazo okuwona kodwa uNkulunkulu nangikubiza namuhla kunothando lukaNkulunkulu kunothando bazalwane kaNkulunkulu uthando olungakhanselwa ukuthi wena uhlebe bani uNkulunkulu une relationship ebalulekileyo mfundisi uSosi ngicela uzothandaza kunothando likaNkulunkulu kunothando uNkulunkulu asithanda ngalo kunothando uNkulunkulu asifuna sibuyele kuyo ngayo apha until sibuyele kuyo uthi uDavide ngifisa ngazathi ngangife endaweni yakho ukuze kuphile wena kufe mina usho umuntu obengumbulali usho umuntu obegijimisana naye if yena bethola ithuba ngaye ugadlile kuDavide ngoba kade ayifuna ukugadla kodwa uDavide ngenxa ukuthi unenhliziyo kaBaba abafowethu sekathi ngaba khona abantu uNkulunkulu abafaka leyo nhliziyo kaBaba abantu abangaright abanye abazalwane off ngezinto abazenze kubo siyafuma impela umzalwane uhlebe ngawo wezwa kodwa iba nothando likaBaba usawusisi wakho usawuma wakho usawubaba wakho usawudadewenu usawumfowenu sifisa sibe nothando njalo athi ohlabelela uthando likaBaba lubanzi njalo
alwazi lwangedlula lubanzi lujulile ungazathi awubhalele leyacilomo akazathi ukuthi wayemi eweni eseliboniwa kodwa kwaqhamuka uthando angazi ukuthi uqhamuka from where lihambe litusha njengenalithi njengohala utusha enalithini bafike lambamba nantu uthando kaNkulunkulu uma ikhona othi ehleli impilweni yami ngikaze ngi-experience uthando kaNkulunkulu angaze ngazana noKristu kunothando olingadelana kunothando elingabalelana amacala kunothando elingabheki ububi uthando kaNkulunkulu osithanda singababulali wathi ngiletha uKristu abenhlawulo ukuze afe endaweni yakho ukuze wena uphile ngoKristu Jesu. Ake siphakame bazalwane. Uke wamemezela uDavide wathi ukhona yini oseleyo endlini kaSawuli ngimenzela umusa ngenxa yaJonathan usethi uziba ukhona kodwa ulunyoka ize cripple amen bazalwane nathi somemezela ukuthi ukhona yini oseleyo ukuba wenzela umusa hayi ngoba wena wenze kahle kodwa ngenxa kaKristu owafa endaweni yethu noma ngabe ulunyoka mhlawumbe uyazazi ukuthi uhluleka kuphi kodwa sizomemezela ukuthi noma unjalo nomusa ufanele ukhona yini oseleyo ukubenzela umusa unyoka elunjalo ngoba na umusa nawo ufanele. Oh hallelujah. Umusa qualifies laba abangaqualify. Nathi sithathwa singezinto engelutho sifesananga sabanjena kodwa umusa osenzile sabanjena saqualifya ukhona yini oseleyo nangu uJesu mahala nangu umusa mahala mhlawumbe usuzame konke akwenzeki mhlawumbe nje ufuna i-peace of mind ayikho nakho siyamemezela ntambama khona yini oseleyo kuba nje enzela umusa. Forget about amaphutha akho cela sivala amehlo about amaphutha akho. This is not about you but it is about uNkulunkulu letha umusa kubantu bakho awenze nje uphuma i-message isidingo singekho mhlawumbe uyazazi khona la uhluleka khona. Hallelujah. Ake sivala amehlo. Baba wethu onamandla onke nonguyise wenkosi yethu Jesu Baba siyabonga uNkulunkulu wethu izwi lakho eliphakeme kwazi ukudala okade kungekho kube khona. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla onke ukuthi nathi usibone sifanelekile ukuthi sithole amazwi akhayo sithole uNkulunkulu wethu onamandla onke i-information engaka egameni likaJesu waseNazaretha. Baba siyabonga ukwazi ukuthi nomusa wakho usifanele noma singenzanga kahle. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla onke akekho mafaniswa nawe futhi akekho malinganiswa nawe. Athi Isaiah before you there was no God uthi even after you there shall be no other God. Baba siyabonga ukwazana nawe siyabonga ukunakekelwa nguwe siyabonga dwala elimileyo siyabonga Jehova Jireh siyabonga Jehova Nisi siyabonga wena oqanayo wenza sure ukuthi uyanceda siyabonga wena osinakekelayo siyabonga wena osinandayo noma usubona ukuthi sesiyalahleka endleleni siyabonga siyabonga kudala kunezinhlungu siyabonga siyabonga egameni likaJesu waseNazaretha. Ubani ongafaniswa nawe ubani ongalinganiswa nawe. Siyabonga Baba ukuthi wena usamile njalo awumile nje phela kodwa uthwala bakho and uyasihola nasendleleni. Siyabonga uNkulunkulu wethu izwi lakho thelawa namhlanje. We give you the praise, the honor. uNkulunkulu wethu sisazoya emakhaya
siyoletshisa cela usipha amandla usivula amehlo sikwazi uku-understand imibhalo even more. Hallelujah. Siyabonga in the name of Jesus. We worship you, we give you the praise in the name